Yena ungumuntu engakushada, ungumuntu omphethe kakuhle, i-oledi lakho liyakuthanda lakhe, uyabona njena umenzela izinto right. Ntu, musungitshela into engingayifuni ukuzizwa. Ngitshela into engifuna ukuyizwa mina ngoba yabona ngitshela yona ngiyabona ukuthi amanga ngicela ungitshele iqiniso. Sengikhathele phela manje Sibusiso. Uyakuthanda ngempela uSibusiso, akukho okunye. Uyima uyephi yena uSibu? Njengamanje. Amazi okanye nozethu la ikhona. Hayi ngeke ayenze Okanye loo nto. nozethu. Hayi thula thula thula. Oh hayi thula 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 zinhle thula zinhle. Yazi ndibuhlungu ngole nto yenziwa nguSibu. Hayibo, Ntu ufunani lapha senzeni Ntu? Hayi bo. Owe mam Ntu, senzeni? Zinhle. Hawu. Hayi bo. Awu Zinhle. Yini lesiyenzile efundini? Kwenzeke kanjani nami andazi nje Zinhle. Eh.